This is a mess, dadewethu. This is a mess. But okay, so bona makhambi isikhathi ukuthi kwenzakala kanjani. So la uphuma khona bakushaya ngesitini phambi kwama camera. No, akangishayanga ngesitini phambi kwama camera. Ugayi ugeli lo wayekade ebhalele kuhlelo wathi mayisefika phambili wathola ukuthi no mina no Gayi sinesikhathi eside sithandana. Yena ugela kazi. Okay. Ugayi usemtshela phambi kwama camera ukuthi no lo muntu lo sinesikhathi eside naye sithandana uwena obungazi. Because wathi mengena ku relationship wangena ngokuthi mina naye sixabene. Yes sasixabene ngaleso sikhathi. Mase sibuyelana akasamtshela ugeli ukuthi sesibuyelene. Ugeli ungithatha as if mina ngimusha ku relationship yakhe. Ngathi kushithwe nawe kanti kushithelwa wena. Waye mase fika ku show uyathola ukuthi no mina ngimdala ku relationship. I can't wait to figure kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufika uKhathel. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphilipilo so about two. And please tell uvume tu. Cause mina I have a crush. I feel like I'm on the top of the world, but it's not even a shock because it is top of the hour. Greetings, hello, hi to all of my South Africans and internationals. It brings me great pleasure to grace your screens once again. But of course, with VIP SLIFini, then you get to call me under my 2K. Oh, 2K. And today I'm out and about in Durban. Welcome to the show. This is Select Africa TV's I Have a Crush on You. And remember, we are on season 3, all because of your love and your support. So, namhlanje umuntu osiphalelile on the show. Usisi uzinhle uthi ke ufuna nje ukuthi ubheka amenzele nje amenze silokothe ezinhle ufuna nje ukushama uyabona ngiyakhona. So please do stay with me and stick around to find out how all of that goes. Remember to subscribe to this awesome channel on YouTube and follow us on social media as well. Mawukuthi nawe uyafuna ukuthi kube khona umuntu ozomlanda fresh up umuntu wakho ube la ngihleli khona na njengamanje, then please do write to us on the email address down below. Nayalazi udaba Select Africa TV izokusetha but okwamanje ngicela sihambe sosetha couple ezingayo. Now watch me whip, watch me nay. Woo! Ngiyabingelela igama lami nguZinhle Dube ngiqhamuka ePietermaritzburg. So ngibhalele la ohlelweni kunoGayi engingahlangana naye emall. So mangihlangana naye ngambuka ngamthanda. Ngase ngabhalela la ohlelweni ukuthi bengisize bengixhumanise naye. Because ukhuluma naye over social media ngiyabona ukuthi akungisebenzeli. So ngicele ukuthi bembizele la ku show ukwazi ukuthi sikhulume mina naye sibonisane ngimtshele ngama feelings enginawo ngizwe ukuthi kusithatha kusibeka phi lokho. Igama la Gayi ubheka. So sasiphumile nama friends sise Gateway ngambuka ngamthanda. So ngase ngicela omunye umngani wami because ngazi noma ngasaba noma ngabone ngathi kuyihlazo yini ukuhamba ecela inamba yomfana. So uGayi ugelike lo mngani nami uziphaphele ke ahambeke ayicele inamba abuya nginikezeli. So ngixhumane naye ke uGayi, but ukuxhumana kwami naye ngiyabona ukuthi no akekho interested. Angazi noma uyasaba cause ena akujwayelekile ukuthi intombazane kube yona etshela umfana ngama feelings ayo. So ngithe mengimbizela la kulolu hlelo ngifuna ukuzwa ukuthi ikuphi inkinga yakhe. Okay, so wena ngekathe umthinta uGayi sithola inamba wathini nje wa introduce kanjani? Ngamtshela ukuthi ena sahlangana eGateway. So uyamkhumbula uSiso kanje wafika wacela inamba kuyena wavuma wathi yes uyamkhumbula. So ngase ngiyasho ukuthi no kwangasiyeni wayicela inamba wayekade ethunyelwe yimina. uGayi akabanga nenkinga nokuthi ubuthumelile? No akabanga nenkinga but ulokhe ebuza ukuthi yabo uba nalembuzo le engifuna ukuthi angiunderstandise yona mase ngimbona live kanje ukuthi ena ikuphi inkinga yakhe yabo. So imbuzo yakhe do you think mhlambe ayikho centered around ukuthi angithi ubungakazi umthetho uzizwa kanjani ngaye? Nisakhuluma nje. Ya bengingakazi ngimtsheli. So bengifuna ukuthi ena sihlangane mina naye sikwazi ukuthi sikhulume. Ngiyabona ukuthi angimazi noma uyasaba yini okanye
angazi ngifuna ukuzwa lapho. Mhlawumbe uhesitant ngoba akakazi ukuthi uzothini. So fine usuyicela inamba wayithola. Yeah. But akazi noma uze ngomsebenzi noma khona ufuna ukukusho okudlulayo noma uyashela. So I think maybe that's why ekhuluma sakusaba ngoba naye yabona I'm sure ingakwenza lento enjalo uthi ugayi bangasakuthi ucela inamba yakho but akashi ukuthi ufunelani nawe ungaba nakho ukuthi khuluma phela hlala pha kodaba uyashela ufuna sisebenze yabo izinto enjalo. So I think maybe that's why. So ugayi uzucela inamba yakhe yini yachaza ngayo wabona nje ya decide uyakwenza ukuthi decide ukuthi I want this one. Since ena kube nama issues kwi last relationship yami. So ngimbonile ukuthi no uyafana naloyana engiphuma kuyena yabo. Because sike saba neinkinga nalomunye ugaye kade ngithandana naye wathandana nentombazane yangibizela kwi show yabo saxabana lapho ke ugayi ugcine echoose mina yezwe. So mengabe choose mina kwi show mase sibuyela ngala iceleni ngamtshela ukuthi no angikwazi ukuthi ngiqhubeke nawe yabo. So ngihlambalazile. Yes. So ngase angikwazi ukuqhubeka nawe. Ngizothi uqhubeka nempilo yabo. So mase ngiqhubeka nempilo ke endleleni yami ke ngambona ugayi. Wabona Ngathi no lo ufana nalo engiphuma kuyena yabo. Angazi noma ngifuna ukuthi ngixolisa inhliziyo yini ukuthi ngiyakubuza ukuthi yabo emqondweni wami kusabuya lo yamuntu lo yamangabe ngibona yena. Bafana physically ubuso nomzimba. Yes, but into engifuna ukuyazi ukuthi yabo lo yamoya wakhe lo uya relate yini nalo wakhe. So what if you find out masuphakathi ukuthi you actually don't love this man ozengayi, it's just that you are trying to use him to get over la uphuma khona, then what? Bungakacabanga lokho. Angazi ngicabange ngifike lapho. So ingakho ngithi ngifuna ukuthola ichance ngibone ukuthi ena ngiyakwazi yini ukudlula lapha yana yabo. Since ngizokwazi ukuthi ngidlule lapha yana but uzobe khona yena. Abo ngeke kuze kufane. Kuzobe sengathi ngisakule ya relationship. Because indlela iyona yabona mfethu. This is a mess, dadewethu. This is a mess. But okay, so bona makhambi isikhathi ukuthi kwenzakala njani. So la uphuma khona bakushaya ngesitini phambi kwama camera. No, akangishayanga ngesitini phambi kwama camera. Ugayi ugeli lo ayekade ebhalele kuhlelo wathi mayisefika phambili wathola ukuthi ndo mina noGayi sinesikhathi eside sithandana. Yena ugela kazi. Okay. uGayi usemtshela phambi kwama camera ukuthi no lo muntu lo sinesikhathi eside naye sithandana uwena obungazi. Because wathi mengena kwi relationship wangena ngokuthi mina naye sixabene. Yes sasisaxabene ngaleso sikhathi. Mase sibuyelana akasamtshela uGeli ukuthi sesibuyelene. uGeli ungithatha as if mina ngimusha kwi relationship yakhe. Ngathi kuchithwe nawe kanti kuchithelwa wena. Waye mase fika kwi show uyathola ukuthi no mina ngimdala kwi relationship. Mase ngibuyele eceleni noGayi ngiyamtshela ukuthi hayi ayisebenzi kanjalo. No, okay, cool. Qhubeka naye uGeli wakho lona nimbone ukuthi nihamba nifikaphi. All right. Okay, so let's see this man ozengayo la khona uzokwazi ukuthola iclarity ukuthi umthanda ngoba umthanda noma umthanda ngoba kusacabangisa lo yaya osazama ukuthi udlule kuyena. Unjani ke wena enhlizweni excited uthukile unamahloni? Uzokwazi ukumtshela since ungakhonanga ukumtshela ku WhatsApp uzozizwa kanjani? Ngizomtshela. Uzozama umtshela. Yeah, ngizozama ukumtshela. But kuzo dependa indlela azobe ngiphendula ngayo nendlela azobe eacta ngayo ukuthi uyakudeserve yini ukuthi ngimtshele. So mawufila ngazathi he's holding back ngeke uzomtshele uzobumbizelani kanti la? Kumele umtshele usuzowambiza so just ngeke uzufe. I promise you. The worst that you can get is a no, but ukudlula no ngeke ufe ngeke ube nalutho ngeke ugule ndawo. I think ngoba usuzowambiza usezewafika la salusu kwenza kube worth his time because he took the time to come see you yabo. Ubengahlala endlini abe busy ngokunye ayenze ezinye izinto ezibalekile empilweni yakhe but since ngoba usezewafika la bo sengithi since ngoba yabona since usezewafika la I think nga right ukuthi usalusu umtshela ngalowo ndlela uzobuhlonipha yena nesikhathi sakhe. I think unfair ukuthi umbizi umlethe la mase efikile still awusho ukuthi yabo. So I think regardless of ukuthi ukuphendula kanjani it's only fair ukuthi umtshele ngoba usuzowambiza. You get me? You think uzoba right wenza njalo? Yeah, ngiyathembisa nakho ukuthi ufikile la. Okay. Kwenye part yokuthi ayi
mhlawumbe Ngizohamba kahle. yeah Ungathuki high five if got this. High five. Good nazo. Asamsembona uGayi ungabusayi ndawo. Yo ngempela. But kusasa babnandi. Stay tuned in. This is Select Africa TV. I have a crush on you season 3. Bheka mbukeli ngihleli nobheka. Njani bheka? Ngiyaphila njani Ntokazi? Ngiyaphila unganginaki ngiyayiphaphela nje style. Ungangimind. Kulungela ngakho kunankinga mina kuhamahlala khona. Into ezajwayelekile ne. So number 1 ngicela ukuthi nje ngikubonge for isikhathi sakho. Ngiyazi ukuthi kathi ngicela ukuthi uze la ubuke nasesiqiniseko sokuthi sizokwenzani. So ngoba sesila usuzo find out ukuthi hayi bengicelile ukuthi uze la epark uzongijoyina. Kunentokazi esibhalelile la ithi yakuthanda ndithanda ukuthi izokutshela indlela azizwa ngayo ngawe. Igama lohlelo sikulona njengamanje I have a crush on you. Mina ngiqhamuka kwa Select Africa TV. So that's why sila nama camera because usisi ufuna ukuzoconfessa ama feelings anawo ngawe. So yeah, basically that's why we are here. But bengifuna ukuthi ngiqale ngikubrief mina ngikuchazele eqala so that mangabe usuhleli naye usuyazi ukuthi kwenzakalani. Angifuni ukuthi ngikulethe la bese uvela uhlala naye same time ubungazi next thing usuyamphoxa because nawe yabo awazi ukuthi ureact kanjani. So into engikulethelelana nje leyo ukuthi kutshela ukuthi kunentokazi khona la usazoyibona mengisuka nje mina kuzohlala yona la bese usezoyichazela yena istory sakhe mina nje ngizokubeka esithombeni. Can't wait sisikumbona. Can't wait. Awunayo inkinga nokuthi kulethela ama camera? Hayi akusho lutho lokho as long nje mhlambe kuzoba khona into ezokhulumeka nje ezoba nohlonze. Okay. Ngoba khona okubalekile. So useke wa khona vele umuntu osifazana usekwakushela before nomzobuqala? Ngiyaqala impela. Ngokubona nje unalo lomanya nje ngididekile ukuthi kanjani. Kanjani? Ngakithi ligidele ngakithi. Ngenzeka. Ngoba mhlambe lo muntu mhlambe makhona umuntu ongangawuthatha mhlambe komsobhi yakapa kwezinyanga thizena ngisakhumbula kodwa sesingabona ngayo mayiseqhamuka-ke ukuthi mhloboni umuntu mhlambe ngizomamukela yini. Yabo ngoba phela ke uyazi ukuthi umuntu akakwazi ukuthi adle ukudla angakuthanda. Yes. Umuntu usuke edla ukudla akakuthandayo. So uzizwa kanjani ngokuthi uyazi ukuthi uzoshelwa njengamanje and wena ujwayele ukushela ezinye intokazi but for the first time wena kungala manje uhleli uzwe yena ethi dudla intombi kuthiwa dudla insizwa phela kushuthi ngoba phela uzizwa kanjani nje ngaleyo nto? Hey. Impela nje ngibamba ongenzansi impela kuhlangene konke nje nokujabula nje futhi ukuthi angihleka ngazi kahle kahle ngimuphi umuso. Okay no. Asibiza intokazi yabo ngifuna ukuthi yonke lemizwa uthi ihlangene la ngaphakathi kuwena siyibone iphuma. Yabo enizophuma ngendlela eyi1 ukuthi usisingimlethe la. Hayi kulungile. Sengaza ke sisiza ukuthi usisuphetheni ikuphi okungaka kakubona ngoba phela ngiyaxaka indoda yazi indoda ube uhlibanyana ngoba ngisho esibukweni nje mina angiyibuki ngiyangidlule nje ngithi ya abantu abaningi besilisa benza njalo aniyibukabuki la besimanje abayibuka besibeshuthe but ngiyazi ukuthi akuyona into enijwayele kangako so it's fine. Ijwayelekile impela ijwayelekile ingakho nje impela ngididekile kanjani uzokuchazela yena mayifika la ukuthi uthandeni kwena. Hayi sekungazwa ngaye mayifika ukuthi uphetheni sisimlalele akakuphethe. Alright, tuphethe nesandleni mhlawumbe isandla somusa mhlawumbe isandla sesithathu asazi ukuthi isandla esinjani but there's only one way to find out and that is if you stick around ungayindawo. Stay glued to your screens and remember to subscribe if you have not done that already. This is Select Africa TV. I have a crush on you. unjani bheki? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila nami. Sikhona mntakwethu. Ngiyaxolisa ukubhalela kule show but since ngathola inamba yakho ngazama ukuthi ngikhulume nawe but ngiyabona ukuthi awukho interested. So ngicelile ukuthi bengilekelele ukuthi ngigcine ngihlanganile nawe ngikutshele lento engifuna ukukutshela yona face to face. Sike saxoxa ke before ku WhatsApp so nje if sixoxa ngiyabona ukuthi no akufiki la ngifuna kufike khona yabo. Since ke kukanjalo ngase ngacela ukuthi ngibhalele la bese beyakuthola bengitholele wena ukuze ngikwazi ukuthi ngikhulume nawe ngikubona since ngakugcina kade sihlangene lapha eGateway. Yeah. So mfethu angazi but since nje ngakubona lapha yana ngakubuka ngakuthanda ekukuthandeni kwami okay athi ngiqale la ngiphuma kwi relationship
So i-relationship engiphuma kuyona ngathi mangihlangana nawe ngakubona ufana same nalomuntu engiphuma kuyena. Kwahleni bo. Ya ngabona ukuthi mhlawumbe iyona ndlela engibuyelo yena back yabo. Because ukuhlukana kwami naye it's a long story but ke ekhambeni kwesikhathi ngiyokutshela angazi ke ukuthi ena uzoyizwa kanjani noma uzoyithatha kanjani le nto. Ungakaqhubeki nje umntakwethu ukuthi ke angisakukhumbuli kahle emehlweni nami kodwa ngiyabona ukuthi lo muntu onjengawe ngathi angiqali ukumbona kodwa nje angisakhumbula ukuthi mhlambe ngathi sasibonana kuphi. Phela mina ngineshoyo ukuthi awungibonanga njengomuntu engangimthumile because sahlangana eGateway so sihleli nama girls abangani bami sasikhiphile ngibaxoxele bayamaziki ngize ngibakhombise ayi lona ke ngangimthumile ke uziphaphele kubo yena othi no ukuze ena uzoba nokuthula nepeace ngicela ukuthi ngihambe ngiyokucelela inamba yakhe. Futhi nje sisingamanye amazwi singakayi kude nje kahle usisi iphi inhloso yakho wangithanda noma kwenzakalani nje angichazele nje kafushane. Ngakubuka ngakuthanda inhliziyo yami iyabuyela lapha emumva la ngiphuma khona ukuthi no kahle ngangisamthanda lo umuntu esilisa. Yini nje mhlambe ke engaka mhlambe wayibona kimi mhlambe noma wayithanda kimi mhlambe laba abanye abantu mhlambe abangenayo noma bangenayo mhlambe etheni nje mhlambe ongakuyiveza nje kafushane. Since ungamazi umuntu engiphuma kuyena umuntu ongiphuma kuyena uyafana nawe isiqu ukuhlonipheka yabona nje izinto ezikanjalo. Mina kumuntu esilisa ngiyamthanda umuntu esilisa ozothile angimfuni umuntu esilisa ophaphile ngifuna noma mengihamba naye okanye noma sikhuluma naye sikhulume yabo ngendlela ephansi angimfuni umuntu ozongiphaphela. Shuthi mhlambe ngamanye amazwi sisi lo muntu mhlambe uthi ngifana naye umuntu owakuphoxa empilweni noma mhlambe umuntu owakulahla noma wena owashiya yena mhlambe ikuphi ongakuchaza kwenzakalani mhlambe ebudlelwaneni benu. Ngidecide ngimshiya. Wena umshiya? Yes because ungijolelile ukungijolela kwakhe intombazane yahamba yayobhalela ishow so mangabe ibhalela kwenye ishow ngizo sengibizwa kwishow yabo intombazane ebhaleleni kwayo ishow ibhale ezifu mina ngiyithathela indoda yabo kushuthi yena ekungijoleleni kwakhe akayitshelanga intombazane ukuthi kunomuntu athandana naye. Mina ngizothola sengithola lapho phambi kwamakhamera yakubona lokho okuphoxeka nokuhlambalazeka. Ekugcineni uzoyitshela phambi kwamakhamera phambi kwami ukuthi akasayithandi. If ukuthi wayengayisayithandi kwakumele ayitshele ahlukane nayo nje. Cha into engenza sisi kubuke sengathi ngibambe ongenzansi ngoba leli thuba elinjengaleli liyingqayizi vele kakhulu. Into nje engavamile kakhulu ukuthi umuntu wesifazane mhlambe azizwe ngawe kangangokubaza akutshele. Lesinye isizathu ke mhlambe senza kuba sengazi ukuthi noma mhlambe sikhuluma la inhlelweni zokuxhumana ngathi ngiyakuziba hayi ngoba ngisuke ngikuziba nami ngisaphuma kobunye ubuhlungu bomuntu mhlambe engingasho ukuthi ngangimthanda futhi ngathi ngimthanda ngenhliziyo yami yonke yabo. So ke manje ngisenana lawo manxeba yabo okusafuna uqala ngathi ngake ngiqale ngithi kwapolipolisa ngoba kunzima ukuthi usenamanxeba asabhibha igazi bese ekugcineni futhi uqhubeka futhi uzolethe ezinye izinto futhi ezothunuka lawo manxeba yabo. Kwesi isikhathi uyafuna isikhashana nje sithize mhlambe sokwazi ukuthi uqala uze la yabo. Isona isizathu mhlambe kwakuba sengazi ukuthi mhlambe ngiyakuziba hayi ngoba ngangikuzibile ngisena leyo nkinga nje engisabhekene nayo. Ngiyakuzwa so if usho kanjalo uthini uthi ngilinde mina ngikulinde usapholisa lawo manxeba okanye amanxeba akazophola ngendlela nokuthi sisike vele izulu siyasho sithi ayizalele eningini mayike yazalele eningini impela kusuke kuyinkinga yento futhi nanento mhlambe njengaleyo ngasikwazi ukuyidalula eningini yabo nala nje njoba sibuka umhlaba wonke
yabo ngoba phela iningi liyabona ukubende manje ke ngeke ngithini ngeke ngisho ukuthi mhlambe ngiyanqaba futhi ngeke ngisho ukuthi ngiyavuma yabo mhlambe okuningi ke ngoba ke usungibize kulezi inhlelo zokuxhumana ngisazowe ngithathe mhlambe isikhashana sokucabangisisa kahle ukuthi ke mina njengendoda iziphi inyathelo engizoyithatha ngoba mawuyindoda nawe ufuna ukudla amathambo engqondo uthi ucabangisisa kahle isimo ngiyakuzwa ngilokho nje okwenza sengazokuthi kuzoba nzinyana ukuthi ngivume la noma ngabe bengizovuma yabo so ke angisho futhi ukuthi ngikunika ithemba kulokho yabo ukuthi ngizovuma futhi angisho ukuthi ithemba ngiyakuncisha kodwa ngisazowe ngicabangisise kahle lokho ukuthi mhlawumbe ke ngoba phela ngeke ngazi ngoba abanye abantu kwesisikhathi baye bebona indlela eyiyona mhlawumbe mhlawumbe uqoka kahle bese hayi futhi lo muntu unemali yabo ngoba phela amantombazane esikhathini samanje impela aseyaqolana kakhulu manje akulula ukuthi ngisheshe ngivume futhi ngingakakuboni ngingakatholi ithuba mhlawumbe ngithi mhlawumbe sesingabuye sithole elinye ithuba lokuphinde sibonane mhlawumbe hayi kulezi ingxaka lapha kwethu hayi ngiyakuzwa angazi ke mhlawumbe ukuthi usisi ke mhlawumbe kulokho esengithe kumdlulisela khona mhlawumbe ukuzwa kanjani iziphi incomo noma ikuphi mhlawumbe angake kuveze kulokho ukuthi yena uzwa kanjani mhlawumbe mangabe ngibeka ngalendlela no ngiya understand ukuthi uphuma kwi relationship uhateekile so nami ngihateekile angikwazi ukukuforce ngithi ngena kwi relationship ube usho ukuthi usapholisa amanxeba ngisafuna ukupholisa amanxeba so engicela ukuthi since usho kanje uthi awukwazi ukuthi udalule into phambi kwabantu kanje khuluma lapha kwaThapha phendula iba active ke ukuze ngizokubona ukuthi iyapi into yethu hayi kulungile phela ngoba ke usuze nawe wayithungele bandla mhlambe namsenyozama ukuthi ukufaka isoke ngibukabuke mhlambe uma kufanele ngiphendule nanesimo sokuba matasa mina njengendoda isikhathi esiningi so salezi zinto zokuxhumana angisitholi uphendula uma message ngiqhubeka njengendoda phela nami ngiyazabalaza empilweni yaspana yabo so ke akulula ukuthi ngisheshe noma isikhathi esiningi ngigxile kulezi zinto yabo hayi ngoba ngisuke ngikuziva yabo ezinye izinto phela nami zayizingimangazi njengakho lokhu mhlawumbe osungitshela khona njengamanje yabo thatha isikhathi ukuthi ngibukisise kahle yabo so nami ngiyadideka makuba kanje angazi noma ngizothi inhlanhla noma yishwa yini kodwa ngisazowe ngicabangisise kahle ngiyakuzwa ngisazowe ngicabangisise kahle ilokho nje bengithi ngidlulisele khona ngisho ukuthi ithemba ngiyakunika futhi ngisho ukuthi ithemba ngikunike ilokho nje ngoba phela mina nawe uyazi mina noma indoda kahle indabeni zemjolo nani ayidalelwe khona iyayidalela ukuthi ibone umuntu emthandayo imthathe ihambe ifike imlobole elonkosikazi wakhe yabo mina njengoba sengibonile nje ngihethekile empilweni ngokomqondo ngikhulile yabo mhlambe ngokomnyaka akangaba ingane kodwa ngokwengqondo ngikhulile sekufuna ngenza izinto njengendoda yabo ngoba nami ngifunda ukuthi egcineni ngithiwa sengithatha inkomo zakithi ngiyoyitshinga nje noma nginika amanye amadoda nje thizeni yabo ngoba phela sekukhona nezidebe ngesikhathini samanje thatha ingane uthi uyilobole egcineni semthami inikezwe omunye umuntu ongazanga lobole inikezwe isigebengu nje thizeni kudliwe inkomo ezimbili zidliwe ngapha zidliwe ngapha yabo angikwazi ukuthi sisi mhlambe ke ngikunika ithemba noma ngithi ithemba ngiyakuncisha kodwa nje engaqinisekisa ukuthi ngizozama ukuphendula futhi ngizozama ukuyinika isikhathi ngikulalele ukuthi uthini nokuthi kusafuna ngengibhekisisa ukuthi lento oyisho njengamanje uyiqinisekise kangakanani ilokho nje mntakwethu hayi ngiyabonga isikhathi sakho nokungihlonipha nje ukuthi uvume ukuza la yebo mntakwethu lokho nje nami engifuna ukukubonga ukuthi nawe ugcina ufika kuzoygonyela into oyizwayo ngami ngaphakathi ngoba lokho kuyakwenza nawe ukuthi ukhululeke cela ukungiphazamisa ngixolise futhi ukungiphazamisa ngifuna nje ukuthola ukuthi ngabe ngikhosa hamba kahle konke ngisa right
ngiyangithanda ukuthi ngicheck abantu engibahlanganisile nginganishila ngihambe nginyamalala kanti seniyashayana simakade sezulu ngingayini lapho imino ngicela ukuthi nize la yabo so ngifuna nje ukucheck ukuthi ukahle na ukahle nje kuhamba kanjani. No mina ngi-right. Yeah, ngi-right. Okay, ekade ufisa ukusho ukwazile ukuthi ucommunicate. Yeah, ngikwazile ukusho. Ayikho into ephathekayo njengamanje. Oh, okay. Yes. Okay. Yeah. Athi-ke uyathembisa ukuthi sisazoqhubeka sixhumane. Okunye nokunye sesiyokulungisa ngale. Oh, Yes. usadinga ukucabanga. Nanje ukuthi unasisi yazi ukuthi indoda phela umalala ephenduka. Ifanele idla amathambo engqondo. Kufuneka uma uyindoda uthathe izinto uthathele phezulu. Nokuthi vele lo lithuba elinjengale liyinsakavukela umchilo wesizwe yabo. Liyadida kakhulu. Nawe nje mhlambe lingakushiya ubambe ongenzansi. Kahle kahle kwenzakalani la. Angikusoli. Yeah, so ke nawe usisi ke ngoba esefikelela wazi ongiletha la kulolu hlelo. Wagonyuluka kakuzwa ngami ngaphakathi naye ngemsoli futhi yabo. So ke nakho phela ukuthi ke izulu siyasho futhi ngoba phela izulu phela ngithi ulimi lwebele siyasho futhi ukuthi ayizalele iningini manje mangizosuke ngikhomba ukuvuma khona lapha phambi kwengxakanxaka zomhlaba bonke abantu bazongithatha njengendoda engendoda. Oh entenga ngathi irand. Mfeka nje uqando nje umfana kamama yabo. Uthi uqando. Sengilitshontsha ke lelo ngifuna nje ukuba uqando kamfana. Okuthiwa nje mawuthwa umphethe nje uzophihliya afuna umbambisi. No. Sababa. Ngiyakuzwa. So ngikhuliswe izingqwele nje. Okay, zakupheka. Zangipheka. Nakhona usisi ngimsoli kakhulu ngokwesikhathi samanje phela sengiyakwamukela ukuthi intombi sebenawo amalungelo phela ukuthi bafike azomtshela umuntu ukuthi ayicha ukuthi ngathi ngizizwa kanje ngawo futhi ngikwamukele lokho. Nokunye futhi okungenza ukuthi kungasheshi kalula ukuthi ngisheshe ngivume. Phela ngithi esikhathini samanje abanye abantu sebeze ngemali kwabayi noma baze ngenhloso ethize ngoba umunye uyakwazi ukusebenzisa omunye ukuvala isikhala saloya uzoze lapha amanxeba uyothi mzuke ngalapha kamanxeba akhe phasa ngikhabisele ngethemba. Nkosi yami. So ugcina utholile ukuthi yini ayithande ngawe? Shooting ngigcine ngitholile noma ngingasakhona ukuthi ngimumbisise kodwa nje okunye kuthe ukuhlongohlongoza. Okay. Nami ngakuzwa nje ngandaba. Kule ndaba yokuthi usadinga ukucabanga seniyabona ke ezabantu besilisa uthi indaba nani manishela bese nathi ngisacabanga nginokubona ko Facebook abantu mazana yaphapha ucabangani indaba ungangitsheli manje impendulo no same story nathi sifuna kohlaziya kahle ngibone kahle ukuthi ngenza isinqumo esiright yini or angibhedi kwakumthetho vele umisela intombi ukuthi intombi ayisheshi ivume. Yabona nje kuqala nje omkhulu nobaba bake besitshela ukuthi mabeshela intombi babeshela kuze kuguga iteku ukuthi ngeke ngikuqomelele iteku lingakagugi. Yo Ehlenyuka eshona phansi evumbuka eshona entabeni nazazi indawo zasemakhaya evumbuka eshona entabeni mhlawumbe usuka le Nanda mawusuka eNanda uzofika eThekwini uhambe uyoshela intombi ongazoma izoqoma yini ngoba kwesikhathi yayisisuke safuna phela ukumguda phela ubona ukuthi uyimisela kangakanani ukuthi uyimisele kangakanani yabo. No ngiyenze uNkulunkulu asiza sazala manje yabo sazala. Yeah. All right, thank you so much Bhuti for isikhathi sakho. Kuyangijabulisa kakhulu ukuthi ukwazi ukuthi udele konke okwenzayo uzozomlalela at least ukuthi uthini udade wethu. Ngiyabonga ukuthi usithembile wakwazi ukuthi usibhalele. Ngiyacabanga ukuthi kuzogcina ukuhambele kahle. I think ivalid reason yakho ukuthi usafuna ukucabangisisa kahle. Nawe ngicabanga ukuthi uyakuminda lokho ne? No way. Yes. So thank you so much and I hope and pray ukuthi kuzohamba kahle uphinde ubuye uzosazisa ukuthi hayi cha sekunjalo suvukile umalambane. Okunye kokugcina wena mntakwethu bengeke ngisheshe ngivume futhi ngoba bekuzoba yinkomba zokuthi futhi ke ngiza ngothando lokumkhanukela nje. Okay. Ngisho ngathiwa uyellow bone fanele ngiqala ngibuke ukuthi okay lo muntu uyangithanda yini ngoba into ehamba phambili uthanda hayi lokwenkani ukuthi nje just mangimbuka lo bhuti halela ngathi noma mangibuka lo sizo halela ngathi ngabe ngibone nje sengimbamba yabona into enjalo nje. Yeah, ilokho nje bengifuna ukuveza. No ngibonga neqiniso lakho bandla because ubungamqoma manje bese udlala ngaye nje benza isilima nje bese mawusuqeda usumlahlela le ngoba angizwanga ukujuluka ngicabanga ngaye noma yabo kwesisikhathi vele intombazana iqome kalula kulula ukuthi udlale ngayo. Okay. Ngoba vele sesikhathi uthi ukuyithatha nje umuntu oshuthi hayi naye futhi ulula vele kanti umjulukele nje kunzima kabi ukuthi udlale ngayo.
ngoba uyabazi ubunzima. Ya uyabazi ubunzima. Yikho kwakubalekile eqala ithi intombi ukudlayisa nje. Ithi kumguda amazi umuzi ukuthi indoda kangakanani. Ulimi lwakhe lisokile yini. Asinaso leso sikhathi sina manje kulate sijaha ama deadline kunama appointment siyafunda ngala kumele submit esikoleni. Anya understand ngokusikhathi samanje. Njengoba izinto zenzeka nje. Hey manje kulate kakhulu. Neyenza lokho futhi technology. Technology, yes. No, but thank you so much to the both of you. Ngijabulisa nokwazi ukuthi nikwazile ukukhuluma kahle kwangaba namayinya kwinkulumo yena niqabananga ndawo. Should nambe ngiyokhomba ukuba indoda engendoda. Yabo. Lo muntu obengangethuki. Ubengathuki ukhuluma nje indlela azizwa ngayo ngayo. Noma ngabe bezokhuluma into ke nje mhlambe eyiqiniso embi. Yabo ngofuna ngehlisa umoya lalela ukuthi uthini usisi. All right. No, thank you so much. Sengicela ukuthi ngishiye bengifuna nje ukuzobheka ukuthi ngisa smooth yini. Hayi bekumnandi konke nje ngathi futhi sisenze kwafika ngisho emaphethelweni. Emaphethelweni. Hayi indaba isemnyango. Futhi mase ngaphiya nokuxoxa futhi ngaze. Awungasemnyango sila. Emnyango zahlula abakandlovu begayela utshwala. Kwaphela utshwala. Zahlula abakandaba indaba xoxela onondaba nozondi bonke bahluleka labo bantu. Ayiphelanga. And just like that, we are signing out. Woo! Thank you so much for tuning in and being a part of tonight's episode of I Have a Crush on You. It is season 3. But of course, then you get to call me Antoma 2K or 2K, the love doctor or the matchmaker. It is totally up to you. Partially of some sort. Nawe ke mawukuthi ufuna ukuhlala ethembeni njengozinhle wazi ukuthi nje love life yakhe ukuqoqaqoqeka then woza kithi iSelect Africa TV ikhaya lakho lomjolo. Write to us on the email address down below and we will sort you out. Ngoba iSelect Africa TV izokusetha. Ngibonge kakhulu isikhathi sakho nokuthi ukwazile ukuthi uvume ukuthi sisethe i-couple kanye nawe. Please remember to follow us on social media. It is Select Africa TV and subscribe to this channel if you haven't done that as yet. Drop your comments down below. Usitshela ukuthi ufila kanjani ngale episode and then futhi ke ungakhohlwa ukuthi turn on your notification bell so that Jalo must post it every Tuesday. It's a vibe and we link up together. From myself and the team, we love you so much and thank you. Happy Tuesday and goodbye.